Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Ngena. Hey, makhelwane. Injani mpemu? Aphila sisi. Eyi, Khona. Hey. Hayi, ibukani bandla la? Ngibuka laba bangani baGomora. Upopela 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 opapayi ke la. Yabona labo babuka namhlanje opapayi qo. Lalela. Usakhumbula sixoxa indaba ka kaMbongeni. Ngithi mina uMbongeni ungifikele nenqaba indaba lapha, ngithi mina angikholwa lento ukuthi ngempela ngempela le South Africa sesinamaphoyisa a adideze ngalo ndlela sengaze train uMbongeni. Yakhumbula Oh, kade kuthiwa akaze uyahamba ba uyoqeqesha ababu. Uyoqeqesha abaphoyisa uMbongeni. Uthi bayaphi? Kwathiwa bayaphi? Kwathi lundi. Hayi, Iyaqhubeka ke into yakhe. Kanti iqiniso mase uMbongeni uyoqeqesha amanye amaphoyisa. Hayi sis. Ngizoke ngibone ukuthi Kwayena esadinga ukuqeqeshwa. sizophila impiloni la eSouth Africa mangabe kunamaphoyisa kuthiwa aqeqeshwe uMbongeni. Hayi Nkosi. Hayi kodwa ngikholwa mina makhelwane. Unamba bani yena ezothiwa aqeqesha amaphoyisa? Kwayena usadinga ukuqeqeshwa. Mina uMbongeni. ngiyasola usaba ukungitshela ukuthi kwayena kuthiwa kaphinde khona. Uyoqeqe mhlambe ke futhi yazi njalo angasho futhi uyamazi na uMbongeni unjani ngeke uphike naye. Hayi bo, iphoyisa lini lona lelo kanti iphoyisa lokudlala. Uyahamba ke umntwana ke makhelwane. Ngifuna ukuzwa ke ngale ndaba engangisicelo sami engangisicelile. Khathi ngithi ngicela ningiboleke umntwana kungaba uGomora noma lokwesibili kwakhulu. Nje ukuthi angilalise nje bandla ngenzela ukuthi makhelwane phela sesibadala. Ukuvela ukuthi usajulela ukunyuka uyi-BP kunyuka ushukela uswele ngisho umuntu nje ozophuzisa amanzi. Nokuthi mhlawumbe ayomemeza umakhelwane ukuthi hayi bonanga ugogo enenkinga. Ngifuna ukuthi sivumelane kuleyo ndawo ukuthi ngoba phela ngangikhulumile nawe wagcina impendulo yakho unganginikanga wagcina utheni konje? Ngathi ngisazocabanga, ngangithe ngisazocabanga ngalesa sikhathi. Wacabanga wafika phi mfowethu? Akuthanga nje incima sibisi kumina. Angazi sikwaba khona into engahlali kahle kumina nje angazi. Shuthi nje ngabe ukuthi ngeke kuze kwenzeke sisi. Angiphumeleli ukuboleka ingane sisi. Awuphumeleli. Ngoba phela mase siyabona lento ngithe mase ngihlala phansi ngiqala ngijulele. Ngabona ukuthi phela ingane lesikhuluma ngayo masibisi. Akuve mhlawumbe kwamabhuzu ukuthi kubongela ukuboleka amabhuzu okuxuva udaka, uyabona? Noma mhlawumbe ngiboleka ngazini isitha noma yabona umphefumulo lesikhuluma ngawo. Phela ingane ayifani nani mhlawumbe namagwinya ukuthi uxuva inhlama, uxuva inhlama mase Kodwa ke matha akukona ukuthi mhlawumbe umntwana ubeyaphesha kwezilwandle yabo noma mhlawumbe uyaphesha komfula mhlawumbe sithi akawela uthukela yabo lonto ubeza kwami nje njengoba bavele bajwayele nje ukuza kwami ayikho into eshintshile futhi angisho ukuthi sengiyamthumba usezoboka kwami angabuseza la kwakho yabo lonto angisho futhi ukuthi mhlawumbe sesomshintsha isibongo ukuthi nje makuhlwa mase nizolala hamba ayolala kumina. Eyi cha singekwazi ngempela ngekwazi ingane yomuntu nje awukwazi uvele uyihabule nje kanjalo uyihabule nje kanjalo uyabona. Kodwa makhulu ucabanga ukuthi noma ngakhuluma nokhulu ngoba phela bakhe abesisu sakhe noma ngakhuluma naye angakhuluma angasho ngale ndlela osho ngayo. Bahleli kwakhe yini kanti? Bahleli kwabani? Ntombi ukuthi bahleli kwakho abakho ke ngaloko kusho. Kusho ukuthi uyagcina nje uphethe ngokuthi cha awuvumi. Shuthi inxese singasho njalo ukuthi phephisa ntombazana. Hayi ngiyabonga ke dadewethu ngiyabonga hayi. Uyazi into into engakutshela yona mina wenze njani? Kukhona nopopa ohlala la emalunja uthi uTom. Uyamazi uTom lo dla wakuma game. Uyakhuluma kuphendula umbuzo. Awuvele uthole yena. Ngizokhuluma nezingane zikufakeleni uTom. Hayi kanti khuleka miyeke uTom. Sengithola umuntu wangempela ongave upopayi. Ukhona bese ngimtholile. Bese ngenzela ukuthi angithi wena nje kodadewethu. Funa izinto mangizenza ngiqale ngidlule kuwena. Ngenza ubuntu. Ukuthi ngiqale ngidlule kuwena ukuthi kungabe ukuthi khona into esengiyenzile ngale wena ungazi. Sekhona esengimtholile. Uyangibona? Ah ngichukuluze phela njengoba ngichaza nje ukuthi bengenza ukuthi ngingenzi into kanti ubuzothi nje hayi nayi ingane. Sengimtholile. Ngithole lo mfana lo akakhuzwayo. Yabona lo akakhuzwa omncane. Lo owashwa intombazana lapha yayithana nokhuzwayo. Unginikeze yena kumkakhuzwa omncane wathi angithathe wathi futhi ngikhululeke ngisho umntwana angazihlalela nami akana kwankinga. Yazi into engijabulise kakhulu makhelwane yini? Ukusho uMbongeni lolu daba uvele waluthathela phezulu. Wathi yabona nje ma, njengoba le ngane isizohlala nawe la. Ngifuna ukuyenzela yonke into. Senje uzomyela esitolo ayomgquzulela impahla zesikole, amthengele impahla zokuswenka nezokuhlala ekhaya. Amuthengele ngisho oncamnce nje amazi yazi ke lapha endlini ihleli Wena noncamsi. Sibisi, yini ungangikwazi ungilinda ngikhulume sengiqede? Wahlala ungihabula phezulu, ungihabula phezulu ngoba yini mase usungibambe Oye, ntombi entameni, kacele. ungibambe ngentambo njengebhodlela. Lalela. Ongilinda ngikhulume ngiqede. Angithi bengakaqedi. Uqedani webaqedile, ufuna uqedani? Angithi bengisazosho mina yini We. wazi ngani mhlambe ngeke nginike ingane ngempela. Hayi uhambe kabi ke kule game kanye. Mhlambe ngisazokunikeza ingane. Hayi khululeka ngisayidingi. Cha bangithi angithi besakhuluma. Wena Sesiqedile ukukhuluma manje. Nqabo mina ingane bengisangakunikeza. Awuthi Angisayidingi ngathi ngiyasho. Angithi uyicelile ingane kumina. Cha wathi wena ayikho. Wathi uze wathi wena hayi ngeke kwenzeke ngoba kona amabhuzu wafaka yonke leyo nishinishi yakho. Nqabo angithi phela ngithi nami bengisadidekile bengenziwa ukuthuka. Udidwa yini? Bengenziwa ukuthuka phela akukhuluma Uthuswa yini? udedela ingane nje ihambe uyohlala emzini womuntu. Kukuphi kukuphi kwami? Phela kukwakho nawe. Kunamhlanje lezi ngane zisihleli nami emini lapha uzongitshela le nonsense ongitshela yona. Nqabo mase ukuthi bengingazi kodwa Ubungazi nje sekukhona into ethi shazi. Ukuthi wena Sekudlula ingelosi. sonke isikhathi uhlezi usithatha uhlakaniphe kakhulu. Kanti yayingishayiwe mina la sisi yes. Ngishayiwe la. Yabona uthi uthi ngibe sengilapha njengoZuma. Uthi uthi sengilapha njengoZuma. Yeah. Yeka yonke lento ekhuluma. Yabo njengamanje into engiyifunayo ukuthi uGomora vele ukhona. UGomora bengilo ngimbuka, lo ngimbuka unawo lento ukuthi uyazwana nawo umona, uyazwana. naye. Siyazwana impela Eh. kodwa ke angisamdingi. Bese ngivele ngimgezi. WeGomora, Umgezela usayephi? Oza Noma ngala. ngangcola angingendawo. Lalela sisi. Wekhehle. Masibisi. Ya kehle. Ugogo wakho ayikho into Hlala akuzela la, udlala hlala ngakho. gogo, hlala la. Cha, hlala lapha uthi uhleli khona mkhulu. Cha, lutho sihlala hlala Hlala ngala. eh, wena uzowisa ingane. Eh eh cha, hayibo. Khehle, Eh. udlala ngawo ugogo ayikho into akubizele yona uyezwana. Ayikho into akubizele yona. Udlala ngawo nje ubefuna uzokubuka nje ngazi ukuthi ukubizele. Nqabo. Sengiyahamba. Welo Ntunzi uGomora usuzohlala nogogo Masibisi yezwa. Cha uyadlala Wena usuka uyadlala kaNdlovu. ugogo yezwa. Usuka kaNdlovu nje kusukela manje kaphambili. Uyadlala ugogo ayikho yonke lento. Angidlali. Useyizwa nawe uthi ayikho lento ayishoyo. So wakandlovu kanjani? Eh. Ngize yabo ukuthi ayikho lento ayishoyo. Uzohlala khona ngathi uyamazi uhlala yedwa. Ehhe. Ehhe usiguqamisa usejwayele ukuhamba. Angithi uyazi ukuthi amshayele. ugogo wakho yena okuthuma iy'mbuzi Eh. yonke into. Manje uma ngabe usuyohlala kaMasibisi uzothuma abane Angithi wazi embuzini. ukhona ungoneni uyangisiza ngembuzi. Wena shona Angithi lapha. uyazi malume wakho ungoneni ukuthi isigebengu sihlale singekho. Nca lutho wena bakhona abanye. Wena yeka ingane, uzosanganisa ingane. WeGomora into engitshela kwena ukuthi usuzohlala uMasibisi mayephuma la hamba naye. Yes. Khehle, uyadlala ugogo yeso. Angidlali lutho. Hamba bamba lontunji bamba umchilo bamba umchilo. Makatha. Ungasamdedeli. Yeke lento yenzayo. Hamba lo ntunji. Yeke usuphambanisa ingane. Ikhwa impahla zakho ngizobuya Uyadlala nazo ugogo. mbambe qinise. Thanda- Wena yeka ingane ayibo. Gomora, Gomora ngikhuluma nawe. We Matha, Usumbambile angithi? Uzokhulisa ingane. Ngibambile, gogo. Ehhe. Umbamba ukuthini nawe uze uyavuma impela udlala ugogo wakhe kwenza isilima. Uzoba izimukukhumuku njengalogogo wakho. Yeah. Ngeke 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 ngeke. Hayi, ngizofa lafa khona. Hayi ubaba yini? Nakho ke ke. Matha, Ifa la ifa. makatha kusingane. Hambani ngizoza nezimpahla yezo. Gomora. Sala kehle. Hamba hamba ntunzi. Sala kehle. Sala. Ngizokubona Sala. izako bekumnandi Uzongibona ukuhlala nawe. ekuseni yeso. Uzoza gogo masibise ekuseni yeso. Lutho hamba naye. Awuyeke ingane wena. Ubumzukulu right bengikuthanda. Ube umzukulu uthi useyashona yini? Uhambe kahle. Uthi ube umzukulu. Cha lutho akuthi sohlala. Ngiyamuzwa ukuthi ugogo ukhuluma kanjani ngawe. Eh. Uthi ngathi usufile uthi ene uthi uhambe kahle Gomora. Masisa uhambe ingane Uyayivuma loo nto? ifuna ukuyolala ingane ayi. Ayihambe iyolala phansi ngivimbile Uyolala le kwaNdlovu. Hayi. Eh. Ayikho lala kwaNdlovu. Ihambe kahle Gomora Uthe wena ufuna le ngane angithi? Usuyafuna manje? Sengiyafuna. eh. Usuyayixosha. Eh, Cha uhamba Yamanje uyaxosha ugogo wakho kini? Gogo. Ngizoyiletha impahla zakho hamba lelo ntunzi. Hlala phansi khehle. Ungamdedeli. Hawu. Hlala phansi. Ifa la ifa khona. Yazi ya. Uyamuzwa ugogo kwenza isilima? Yeah. Hambani ke Uyabona? Masibisi. Ngidedele khehle. Masibisi hamba nengane ayibo. Uyafuna ngishintshe? WeMasibisi. Uyafuna ngikushintshele? WeMasibisi. Angithi angaze ngikushintshele mina. Masibisi thatha ingane yakho Uyafuna ngikushintshele? Ngiyeke ngidedele ke uma ungafuna ngikushintshele. Ungamdedeli. Masibisi nengane yakho anihambe. Wematha uyabona lento oyifaka la engqondweni yale ngane izoyenza lento ngelinye ilanga kuwena uyangizwa yini Lo ntunji. yonke lento oyifundisa le ngane nje ubincane uyifundisa konke Hayi bo, ukubola weMasibisi. uyifundisa konke ukubola kwakho uzozisola ngelinye ilanga Nihambe kahle. ngidede sihamba kahle siyaphi Ha uniyalena nje kini. angisafuni ngichazele ngathi angisafuni Awufuni kakini? sala sala khehle Oh, Alungu. sala Cha. kuyalandela nakho komona sala nogogo Hayi, ngizofa la ufa. ubaba yini wematha kuze isimaki sakho ngeke phela hayibo hamba hamba gogo Bambe phini ubaba yini Gxumela iphini bambe. Nakho. Yayi wena. Yakhe. Nazoke Gomora. Yebo. Yebo mam. Ufake izinto ukuthi kanjani? Ulume mengakufuni. Uzokuthanda ngenkani. Yebo. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nani aniboni. Anisiboni. ubakafelani Hayi. pho Ngiyacikeka mina. waye ubakafa Nibuke, ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Ngabhayini.